Sanibonani bantu bakaNkulunkulu abathandekayo. Uyazi kukhona okuntshontshelwa kwingomuso lakho wena unganakile. Ake sibheke izwi lapha kwincwadi kaLuka u8 sifunda uverse 11 no verse 12. Umfanekiso yilokhu ke, imbewu yizwi likaNkulunkulu. Abangasendleleni yilabo bathi sebezwile izwi afike uSathane alisuse ezinhliziyweni zabo ukuba bangakholwa basindiswe. Uyabona ke, uma ekwazi ukuthi antshontshe into esenhliziyweni kusho ukuthi into wena ongayinakile leyo, into ongayigadile leyo nto leyo, ngokuba wenzela ukuthi ungakholwa uma esuso. Ukwenza kanjani lokhu? Ngokuthi afake kuwena umoya wokuphikisa, ngokuthi abuze ama-question ngaloko okushiwo kuwe. Uyakuntshontshelwa uma yenza lonto ukuze lento ekhulunywayo kuwe engokukholwa engokusindiswa kwakho ingahlali enhliziyweni yakho. Uma ekwazi ukukwenza lokho kuyingozi, ngokuba ukhona ngempela ontshontshayo, umsebenzi wakhe ekuwukuntshontsha abulale. Lo uSathane engithi mina uma ngikhuluma ngaye kumele sihlale siqwashile, kumele sihlale sazi ukuthi kumele sivikele okuwokwethu. Uma izwi lithi uNkulunkulu uma esipha usipha imbewu, uJesu lapho wayeshumayela, uJesu lapho wayehlwayela izwi likaNkulunkulu elithi iBhayibheli imbewu. Kusho ukuthi yonke into uNkulunkulu asuke esipha yona ekuyisipho esibuya kuNkulunkulu kuyinto lapho okuyimbewu. Kumele sazi ukuthi akumelanga sidle siqede, kepha kumele sazi ukuthi kufanele sithole indlela yokuthi siyandise, ngokuba uNkulunkulu ukhulumile ngawe wathi wena ubusisiwe ungena emphakathini, ubusisiwe uphuma, nababusisiwe bathi wena ubusisiwe. Uthi uNkulunkulu uyakwandisa emasimini akho, uyakwandisa emfuyweni yakho, ayikho neyodwa engeze izale emfuyweni yakho. Uthi uNkulunkulu uzobusisa imisebenzi yezandla zakho akwandisele. Uma ekubusise kanjalo uNkulunkulu, kusho ukuthi kukhona onomona ongafuna ukuthi ubusise ngalo ndlela, afuna ukuthi izwi likaNkulunkulu lingabi iqiniso empilweni yakho. Wena kukhona okuntshontshelwayo kwingomuso lakho, ngokuba uNkulunkulu uthi icebo lakhe akusikona ukukubhubhisa, kepha ukukuphumelelisa, ukukupha ingomuso kanye nethemba. So into lezi uNkulunkulu akunika zona. Uma ekunika ithemba, uzokunika kanjani ithemba? Ithemba into esenhliziyweni. Uma ekunika ingomuso, kusho ukuthi ukunika izinto ezisezoza. Uma uNkulunkulu ezokuphumelelisa, uzokuphumelelisa kanjani? Uzokuphumelelisa ngezinto ezikhona esandleni sakho, izinto ezikhona emzini wakho, izinto lezo azokuthi uNkulunkulu azandise, okuyimbewu oyiphiwe uNkulunkulu. Kepha ukhona ofuna njalo ukuyintshontsha yonke leyo nto. Uyabona, uma ebusiswa uAbraham wayebusiswa ngemfuyo yakhe, ukuba imfuyo yakhe beyanda, noIsaac naye imfuyo yakhe beyanda, kepha bavala amaqhula lapho khona uIsaac ebephuzisa khona imfuyo yakhe, ngoba bemmonela uIsaac enemfuyo eningi. Ke ukhona nawe ovala amaqhula wakho, ukhona nawe ofuna ukuntshontshelwa esibusisweni uNkulunkulu akunike sona. Ufanele uhlale njalo uqwashile, ngokuba uJesu ukhulumile kule ndaba wathi, uma ufuna ukuntshontsha endlweni yesiqhwaga komele uqale kuqala kufike onamandla afike asibophe isiqhwaga leso. Maqeda ukusibopha abe sedla athatha impango ezintweni zesiqhwaga. Yabona ke, abantu abaphuza utshwala oludakwayo yibona abantshontshelleka kalula. Kunomunye wangixoxela lapha indaba yakhe, athi wasuka lapha eGoli wahamba walibangisa kibo. Uma efika kibo wabe enemali ayiphethe, wayahlula wanemali azophinde abuye ngayo, wayibeka endaweni ethizeni efihlakele, wabe sekhipha enye imali azimisela ukuthi azijabulise ngayo nabendlu yakhe. Wakwenza lokho, baphuza kwabamnandi, yaphela le mali beyilungisile ukuthi uzoyidla nabomndeni wakhe.
uthe lapho seke phuzile uphuzo selimdakiwe wathi kumfowabo, mfowethu awuhambe uye endaweni eso uthathe imali lapha engiyibekile uyothenga utshwala siphuze. Hayi, umfowabo wakwenza lokho. Kwalalwa ke, uma kulalwa ngakusasa sebevukile sebenebhabhalaza, usuyahamba ke manje usuyobheka imali yakhe la beyibeke khona. Uma efika lapho bokunemali yakhe ayisekho imali, useyabuya utshela abantu bendlu yakhe ukuba hey, ngintshontshelwe imali, bekunemali engaka ebengiyibekile endaweni eso. Abomndeni wakhe bathi uphuza kakhulu, sokumele uyeke ukuphuza ngokuba wena otshela umfowini ukuthi akahamba ayothatha imali elapho ahamba ayothenga ngayo utshwala, awuntshontshelwanga. Yebo, yena uqinisile mayethi untshontshelwe ngokuba kufike uyisiqhwaga wambopha ngalo uphuzo ludakwayo. Wathi lapho seke khona sekedakiwe wamntshontshelwa, eyikhuphe ngokwakhe imali ngobusho kanjalo. Uyantshontshelwa mntaka baba, ukhona ontshontshayo ezintweni ezifa lakho ezingomuso lakho okumele uhlale uqwashile njalo. Yabona umuntu ophuza utshwala, baningi abathi uma bephuzile utshwala uma kuphela inyanga kanje umuntu ahambe nomholo wakho wonke aye nawo etshwaleni. Uma efika etshwaleni atshela ukuthi uzophuza imadlana encane, kepha masedakiwe ayiphuze yonke imali yakhe. Avuke kusasa seke nenkinga ukuthi uphuze wonke umholo wakhe. Sokumele uthola umashonisa, sokumele kahle liyanjabula uNkulunkulu abethembise yona, liyangcebo ebethembise yona seyaphuciwe kuya, akasenayo ukuthula kwaNkulunkulu, akasenayo kuyinjabulo. Sokumele aye komashonisa. Omunye sekathatha intambo seyenze njani, useke yazibulala. Ngani? Ngoba untshontshelwe, isela liyafika lisintshontshelwe singanakile. Omunye uyafike laphana endaweni zokuphuza ephethe umholo okanye ephethe nje imali angazimiselanga ukuthi uzoyiphuza yonke, aphuze adakwe abese yalala, bafike bamkhuthuze bamntshontshelwe, ubeseke uyantshontshelwa kanjalo. Ngithi ukhona ontshontshelayo kwingomuso lakho, ukuntshontshelwa imbewu yakho kumele uyihlwayele. uJesu lapho wenza khona umfanekiswana, uJesu uthi kwakunendoda lapho yayizohamba yanika abasebenzi bayo amathalente, omunye wanika 10, omunye wanika 5, omunye wanika 1. Laba abanikwe 10 na 5 bahamba bayowenze njani, bayohweba ngawo lamathalente, bazuza amanye futhi amathalente. Wathi otholela ilodwa walifihla ithalente lakhe, ethi wesaba ukuthi uzoliluza ngokubesaba inkosi yakhe. Uma ibuya inkosi yakhe yafike yabathola ukuthi laba abanye bayenzile inzuzo ngalamathalente bebewanikiwe, wababiza ngokuthi yizisebenzi ezilungile, wazinika okuningi. Kepha lo olifihlile wathathelwa lona lela lifihlile. Ngithi kukhona untshontshelwayo owenza ukuthi untshontshelwe ulwazi lokuthi yonke into enikwe uNkulunkulu kumele ukuthi yandiswe esandleni sakho. Yabona, imali umehlele ebhenki kufana nokuthi ilahlekile ngokubilende inkinga ezovela. Leyo nkinga ingakaveli, leya mali seyifana nemali elahlekile. Kepha uma uyandisa, uthola indlela yokuyandisa, leya mali ayilahlekanga. Into othi uyayifihla uyayigcina, kusho ukuthi usike uyilahlile ngoba imbewu kumele ithini, yandiswe. Uyabona, makufika umprofeti emfazini owayefele umfelokazi, wafika wafuna okukhona endlini, wathola kunamafutha akhona endlini, wawandisa lawo mafutha ngokuba into esiphiwe uNkulunkulu iyini, iyimbewu okumele siyandise. Kodwa akafuni ukuthi siyandise lo osintshontshelwayo. Ekuthi masifunda izwi kwincwadi kaJohane, uma sifunda incwadi kaJohane 10 uverse 10, kulapho sizwa khona ukuthi uthi uJesu isela kalizi ngokweba, ukubulala nokubhubhisa. Uthi kepha mina ngizele ukuba babe nokuphila okugcwele okuchichimayo. Kusho kona ukuthi uSathane uzele nje ukuthi antshontshe, uJesu uzele ukuba sibe nokuningi. Ingcebo into yethu akumelanga ukuba sibe abantu abahluphekayo, ngoba uNkulunkulu ufuna ukwandisa lokhu kuyisazandleni sethu. Noma kuncane kangakanani ufuna sithembeke ukuthi uJehova uzokwandisa, uJesu uzokwandisa. Kepha ukhona ohlale njalo ongafuni ukuthi kwenzeke lokho, ngoba uNkulunkulu usibusisile thina ukuba sibe nengomuso, sibe nempumelelo, sibe nethemba. Yabona,
umfama uma etshala usuke nethemba lokuthi uzovuna kuloko akutshalile. Utshala ngokwethemba imvula ingekabikho ize ifike imvula. Yilento kumele nathi sibe nalo ukholo ekumele sibe nalo. Yabona uJesu, uma uJesu wayandisa inhlanzi eyodwa nezinkwa ezandisa, wayekhombisa ukuthi uNkulunkulu konke okuncane esinako kuyimbewu uNkulunkulu angakwandisa. Akumelanga sizifundise ukuthi sikudle konke, ngokuba uma sikudla konke angeke sibe nayo impumelelo. Sizophumelela kanjani uma yonke into ekuthina siyidla? Kumele sazi ukuthi lokho kunye kumele senze njani, sikwandise. Yabona uJesu uthi uma umuntu enza isidlo, efuna ukwenzela abantu isidlo, into enhle, kumele abize abampofu, labo abangeke bakwazi ukuba bambuyisele kuloko abenzele kona, kepha bazobonga. Uma kunjalo uNkulunkulu kuzoba uye ozwenze njani, ozombhadala lo muntu. Kepha uma ubize abangani bakho bazodla lapho esidlweni sakho, mabeqeda nabo benze isidlo bakubize, mabekumemile kusho ukuthi bakubhadele kuloko benzele kona. Kepha uma ungabhadalwanga kusho ukuthi utshale kuNkulunkulu, uNkulunkulu andise, uyena uNkulunkulu ozowandisa. Nabangani bethu bayasintshontshelwa ngokuba basintshontshelwa umvuzo wethu kuBaba osezulwini. Ngakho ke kumele senzele abantu abayistranger abangeke bakwazi ukusibuyisela, abantu abampofu abangeke bakwazi ukusibuyisela, ukuze uNkulunkulu akwazi ukukwandisa okukithina, ngoba thina kumele sandiselwe. Kodwa ukhona ungitshontshayo kusenhlizweni, ukhona ungitshontshayo okusemaphaketheni ethu, ukutshontsha imbewu singekayitshali, ufuna ukuyitshontsha, ufuna ukuyisusa kithi. Mntakababa, uyantshontshelwa. Hlala uqwashile njalo, ukhuleke ngale ndaba ukuba ungantshontshelwa. Uma unikela ngokweshumi usho njalo uNkulunkulu uthi ngiyawubiyela konke okuwokwakho, kuba lo ntshontshayo angakwazi ukufika athini antshontshe ezintweni zakho. Uyantshontshelwa mntakababa, yibheke lento engisho ukuthi uyantshontshelwa. Kuningi okuntshontshelwe, ngisho nasemshadweni wakho kuyantshontshwa okuyimbewu. Lento yakwenza ukuthi umthande umfazi wakho umshade, lento yenza ukuthi uyithande indoda yakho, ubheke ukuthi ayintshontshiwa yini. Uyathola ukuthi bowushade nomuntu othanda ukujima, oyisidlakela, umthanda ngoba eyisidlakela, uma seshade nawe akasajimi, seke omunye umuntu, seyitshontshiwe imbewu yakhe emshadweni yakho. Uyantshontshela. Hlala ugadile ngoba ukhona ontshontshayo. Njalo kumele uhlale njalo uqwashisa umuntu omthandayo, umtshela izinto angamelanga asuke kuzo, akumele azandise, eziyimbewu yomshado wakho. Uyantshontshelwa mntakababa, ukhona ungitshontshelwa. Kumele uhlale uqwashile ngaso sonke isikhathi, ngokuba yena uyisela nombulali, akafuni injabulo yakho. Uzobulala injabulo, uzobulala konke ukuhluma kwakho, ngokuba kumele uhlume ube ochumayo nga-30, nga-60, nga-121 wezithelo. Siyabantu bokuthela izithelo. uNkulunkulu usibizele uba sibe nezithelo, sibe nengcebo. Kepha ukhona osintshontshelwayo, asintshontshelwe nolwazi. Mntakababa, wena ungakasindiswa, wena ungakakholwa uJesu, ungakakholwa indaba kaJesu, isikhathi sakho lesi ngiyakubiza, woza sondela lapha kule ngcebo kaNkulunkulu, uzowandiselwa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ufuna ukusandisela. Usithembise okukhulu ukuba thina siyababusisiwe, siyabo abanikwe ukuba badle emvinini bengayilimile, sinikwe ukuba sihlale ezindlini singazakhile uNkulunkulu. Woza mntakababa, wamukela uJesu, ungene embusweni kaNkulunkulu, uthole indaba kaNkulunkulu, ube nokuphila okuphakade, nempumelelo, nethemba, nengomuso elihle. Ngiyakubusisa ke usenza leso sinqumo. Makakuthanda uJesu, uthando lwakhe lihlale phezu kwakho, umoya oyingcwele ahlale nathi sisonke sinobudlelwane naye kuze kube phakade. Amen.